ukuvikela abesifazane nezingane suke singenza ifavor futhi akukho by choice. uNkulunkulu wasidalela nje ukuba senze njalo njengeyinhloko. Kubudedengu obukhulu esingabenza ukuba sehluleke ukwenza umsebenzi uNkulunkulu asibekele wona, hayi ukuvikela imindeni kodwa ukuvikela isizwe. Ngakho-ke akukho la kufuneke umuntu wesilisa aphenduke kube wuye obeka impilo yanoma yisiphi isakhamuzi engcupheni, let alone iy'ngane ezi-innocent nabantu besifazane abasuke be-vulnerable ukuthi ngabe kubuye kube yithi esibahlaselayo. Ngakho umoya kufuneka siwutshale kunoma yimuphi umuntu osebaqolisini ukuthi konke lapho sisuke sikhona, kungaba semgwaqeni, kungaba sey'ndaweni zokucima ukoma, kungaba noma kuphi, kodwa siqinisekise ukuthi kuba nokuphepha around us okudalwa yithi njengezakhamuzi eziyinhloko zamakhaya, ukuba sivikele omama bethu, ogogo, odade bethu, ziyithandwa zethu kanye nabantwana bethu amantombazane. Kodwa-ke njeke ngale kwalokho isizwe nje sithembele kithi amadoda ukuba sizivikele.